yabo wayikhipha ishobhani yayizwa lento leyo manje iproof ngizoyiveza ngani ngoba wisidwedwe esingenafo wena isidwedwe ungazongitshela wena Sibamukele kwi-episode entsha ozophinde uyibuke khona la kwi-channel yakho ithola ku-YouTube ebizwa ngokuthi Mjolo Show. Njengenjwayelo, igama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Uyazi ukuthi kulesikhathi samanje abantu abaningi banako ukusho cash contact and mina ngizothi hard contact ngoba la we are about fixing indaba eziningi zemjolo ehlukahlukene eNingizimu Afrika. While doing this, ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakho ebizwa ngokuthi Umjolo Show. While doing that, nangu thanks lapha eceleni, pressa phela ukwazi ukuthi ke usinikeze lokuncane ongakwazi ukuthi usize sithola ama resources okukhula sambe sephambili. And also you can join as a member of this channel ukuze phela ukwazi ukuthola izinhlelo zethu kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bazithole and also contribute to our channel. Talking about contribute to channel yethu, sino easy bet uyazi ukuthi you can get a 50 rand sana bonus ngokwenza lokho usebenzisa i-code yethu umjolo. That is UMJOLO. That's UMJOLO umjolo. Mangabe usebenzisa ke leyo code yakulekelela kakhulu ukuthi uthole 15% weekly cashback, 50 rand sign up bonus and also 150% first deposit bonus. And into right uyalazi kudaba and uyazi ukuthi izinto ongazenza futhi uma ukuthi uneyinkinga wena ezithinta umjolo njengamanje ungahesitate, email umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Asikwazi ukuqala ishow yethu ngaphandle komkhuleko ngenxa yokuthi ikhanda aligundiwe, so sho ukuthi uNkulunkulu kaMatifana sihawukele. Mesenze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle zibe mhlophe. Asambe siyobona ukuthi namhlanje sibheka indaba kabani uthini kuthina nanokuthi silungisa kuphi. Ngibingelela bebukeli, igama uAsanda Mbatha. Ngibhalele usilungisa umjolo ngoba ngifuna ukulungisa inkinga phakathi komuntu engihlekisana naye. Mbukelo wehlelo silungisa umjolo, masiphinde sikubingelele futhi mase siyakwamukela. Mhlawumbe uyaqala ukuba kuleli khaya khumbula ukuthi igama le channel Umjolo Show, mina ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. In case awaka-subscribe, ngiyakucela bandla, ngicela usubscribe, ulike ama video ethu, uphinde futhi washare to abangani bakho, ihlobo zakho, nawo wonke nje umuntu ofuna azi ngathi. Khumbula ukuthi ke iyodwa itarget esinayo mina ngokuthemba wena. Itarget yethu ithi ke mengabe kuphela unyaka 2025, uNkulunkulu kaMatifana sihawukela azasisize sihlanganise i-million subscribers, right? So we are hoping ukubona ukuthi ngempela sobe sinawo u1 million. Angazi nami ukuthi ngiwathatha apha amandla mangaka. Njengamanje we are close to 200k subscribers. Kodwa ngiyakwethemba wena njengombukeli walolu hlelo ukuthi kuyothi kuphela unyaka sobe silishayile i-million. Well, niyangazi ukuthi ke ngingudlala Matifana wenu and ngihlezi nginiphathele izinto ezinhle, izinto ezikhala kahle. Mhlawumbe uyayibuza ukuthi izinto ezikhala kahle kanjani. Omunye uyasho ukuthi we uMatifana uhlezi ephethe izinto zabantu besilisa, we uMatifana akasibhekeleli lalela. Angithi uyakhumbula ukuthi ngake ngakugqinsila ngogqinsi. Uyakhumbula ngani? Ngangakushaya ngogqinsi mina. Ngibuyile ke futhi manje. Kodwa hayi ukuthi ngivele ngadecide ukuyibuyela. Ngibonile ukuthi kunabantu abatheme bebuka ishow baletha ama-reviews ngogqinsi. Abalisebenzisile, abanye namanje basalifona ugqinsi. So ngibonile ukuthi hayi ngeke le feedback le ifuna labantu ukuthi babuye futhi silibone ugqinsi baphinde balisebenzise futhi. Naloku ugqinsi lapha phambi kwami. Ngizonigqinsi la ke manje. Angidlali nengane, angidlali nababa, angidlali nje nomuntu nje ophazamisa nje ubumnandi ekamereni ngilwa naye. Kahle kahle mina ngifuna ukuthi nithi mengabe nithandana kube nenjabulo ekhaya yonke into ihambe kahle. Mhlawumbe yabona ke awu3 ama products lapha phambi kwami. Asiqale nje ngikukhumbuze le oyijwayele vele. Nansi ugqinsi, imbiza abantu besilisa le. No powder wakhona futhi.
uzokhumbula ukuthi ngangikuchazelile ukuthi isebenza kanjani. Mawukuthi awusakhumbuli ikhona i-episode la sasikhuluma khona ngogqinsi, but ngizokukhumbuza nje ukuthi isebenza kanjani. Le mbiza le iyasiza kushukela, iyasiza ukuklina izinso, yenza nanokuthi induku ime iqine. Mesithi induku ime iyama iqine, ayithambi, and nomama uyajabula. Phuza imbiza yakho ube right. Then masubona ukuthi hayi no sengiyishaya le mbiza, mhlawumbe afone umama athi hey Matifane ngicabanga ukukuvala ngo-7 ntambama. Uthi uya-check isikhathi hayibo u-5 uvele uphuthuma uthatha upawuda wakho uthi nje ushaye. Ukwenza lokho usuyishaye le mbiza yakho mase 2 hours noma i-hour before umdlalo. Nangu upawuda wakho, thatha wona ukwazi ukuthi usebenzise. Emva kwaloko mina ngiyozwa ngawo. Uma uthanda ungangibiza ngizoba unompempe. Sisuke la siza la lana-ke khumbula-ke awubona kumehluko manje la ngikutshelile ukuthi imbiza yabantu besilisa ngakutshela izinto ezenzayo uzothi wena ayi mina ngiyifuni le ukuthi ngiloke ngifuna uzifo zonke ngifuna nje into ezovela isuke ishaya emhloleni. Lalela uyazazi ukuthi uyashesha ukuchama ngani nayo into yakho thenga nanto uqinzi lolu-ke nje uma ufika ekhemisi noma eyiphi uzofika ulithole nalo ngizokushiyela futhi ney'namba zakhona. Suke la uMatifane ukhuluma ngezinto zabantu besilisa kuphela, thina nje abantu besifazane akakhulumi ngathi. Lalela, I've got you wena man, I've got you. Ukuthi angikwazi ukudansa kodwa nansi-ke into engikuphathele yona ugqinsi imbiza yabantu besifazane. Nawe futhi uphuza ikota iglasi kanye noma kabili ngosuku. Mhlawumbe i-boyfriend yakho-ke uphuzile manje imbiza yakho, ikutshela i-boyfriend ukuthi hayi no ngicela ungibona mama ngosuku oluthile. Shaya imbiza yakho, then mase sozoya kuyona i-boyfriend nangu upawuda wakho. Shaya nje upawuda wakho uphinde futhi ugeze ngawo kancane laphaya kwinanazi. Iyaklina-ke le nto le. Angikutshela ukuthi le mbiza yenzani, iqeda amanzi, yenza ushise kakhulu. Ungayi ngifana uyisiqeda, yenza ushise kakhulu and iqoqa kuthule du kuthi thaqa. Kuthi thaqa noma iba khona isound kube isound natural eyenzekayo during umdavazo. Ungavele kube isound nje singayazi iqhamukaphi. Iyasiza futhi nakuthi mawukuthi nomhlume, izilonda esiswini, iyaklina ukungcola, iqede nephunga elibi kunanazi. Abantu abayifuni-ke inanazi enuka kabuhlungu, abafana, amantombazane, ngengwezwe mina ekhala ukuthi awayithandi. Kanjalo-ke nathi ezabafana futhi asiyithandi inanazi enuka kabuhlungu. Mhlawumbe uyayibuza ukuthi-ke nanka lama products engikhulumile ngawo ngiwathola kanjani? Listen, uyakwazi ukuthi-ke uthinte uMr Khuzwayo, inamba yakhe sokwazi sikubhalele yona la ngezansi. It's 083 335 7969 083 335 7969. Khumbula, uma ufuna lama products awuthinti thina as i-production, awuthinti mina as uDlala Matifane, kodwa nansi inamba oyishayelayo 083 335 7969. Lapho uzothola uMr Khuzwayo. Angazi-ke nizobe nifunani. Ivukile imizi, izifo mewukuthi ubunezifo, saphinda futhi sathi hayi qintsila lowo mama lowo asigcinanga lapho. Nayo into yeni bosisi, siyayiklina inanazi ibe clean, ushaye ngento eclean nopawuda bakhona. Lezi zinto zihamba kanje. So kukwena-ke mina senginikiwe i-platform ngayisebenzisa. Kukuwe-ke do the right thing. Inamba kaBaba Khuzwayo sizoyishiya futhi la ngezansi ukuze ukwazi ukuthi mengabe wena uyayifunela uqinsi lakho ukwazi ukuthi ulithole. Otherwise asingeneke kwi-episode yethu yasesukwini lanamhlanje sibone ukuthi-ke ihamba kanjani. Episode yethu yosuku lanamhlanje siyabona ukuthi-ke njengenjwayelo bakhona abantu sizohlala nabo sikhulume nabo. Nawe mhlawumbe uney'nkinga ezithinta umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Eceleni kwami ukhona ubafo enginaye. Mfethu kuhamba kahle? Hayi ngiyaphila mfethu, kuhamba kahle. Hayi mntaka baba ukukhala kusizi. Khala kusizi mfethu ngiyaphila. Ungizwile mfethu ngiyi-introduce. NguDlala Matifane. Mfethu. Ijongo mfethu luba. Hayi Sibongiseni mfethu wakacela Sibongiseni makaya. Mfethu. Awusuka madoda. Wemfethu ngiyajabula ukuthi ube le ekhaya namhlanje sizokhuluma nawe. I'm sure mhlawumbe usuke wabona noma wezwa ukuthi hayi no uma ufuna nje ukulungisa iy'nkinga ezithinta umjolo oza kuDlala Matifane. And nawe uzitholula namhlanje mfethu. Tell me, uzikhiphani mfethu emjolweni wakho, uhamba kanjani ngokubuka nje kwakho uma ucheck?
Hhayi umjolo wami mfowethu awunankinga nje zonke izinto zihamba kahle mfowethu. Akukho nje engathi mhlampe khona engikusolayo mhlampe yabo ukuthi konakelayo. Kuhamba kahle nje konke mfowethu. Yonke into iqondile. Kuhamba kahle konke phela. Okay, mfowethu ngiyazi ukuthi mengabe siney'nkinga emjolweni siney'ndlela ey'ningi esiy'bheka ngazo. Wena nomuntu wakho mengabe kwenzeka nihlangana ney'nkinga niy'hlanganisa kanjani noma nidlula kanjani enkingeni? Bafo yikho nje mfowethu ukuthi sihlale phansi sixoxe uma kusuke sekukhona lokho sekuvelile mhlampe angakubonanga kahle noma mhlampe engakubonanga kahle sihlale phansi sixoxe sibonisane mfowethu yabo ukuthi siyadlula-ke entweni. Akukho ukudlula lokho. Hayi no, ngiyakuzwa Sibongiseni. Njengamanje ula kusho ukuthi nihlalile phansi mhlampe kwangalunga. Wena ngokwakho ezindoda khona izinto mhlampe ade uy'bona zenzeka cause umuntu wakho usibhalele njengamanje u-Asanda. Khona izinto oy'bonayo zenzeka phakathi kwakho no-Asanda mhlampe obonayo ukuthi hayi khona akukhona into ekufanele siyilungise noma wena ubona yonke into ihamba kahle uyaxakeka ukuthi kungane kubizelele ekhaya namhlanje? Mina namanje ngisamangele konke nje ngikwazi kuhamba kahle mfethu. Akukho engathi mhlampe khona engikusolayo ngaphandle-ke uma kukhona yena akusala khona ngoba akazange angitshela before ukuthi khona inkinga mhlampe yabo. Sengizozwa kuye ukuthi yiphi inkinga nayo yabo. Yeah. Amadoda mfethu aziwa njengabantu abangavumi ukuthatha i-responsibility especially kuma-relationship. Mewukuthi inkinga mhlawumbe uyayibona yikhona akavumi ukuthi atshele umuntu wesifazane kakhulukazi abantu bethu thina amaZulu kakhulu. Wena-ke nangumama wakwakho intombi yakho idecide ukuthi ize la ifuna ukukutshela something. Awunankinga ufuna ukuyizwa ukuthi thini? Akukho nje obonayo ukuthi mhlawumbe umama ube wrong la. Hayi angimuzwa mfethu ukuthi ukhala ngani ngapha. Angimuzwa ukuthi ukhala ngani. Hhayi-ke njengoba umuzwa uSibongiseni uthi yena akanankinga ngokubuka kwakhe izinto zihamba kahle kumjola kuwona yonke into iqondile so uyayibuza ukuthi sengabe kungani la and akasafuni nokukhuluma kakhulu ufuna ukubona umama nje wekhaya bakhulume amuzwe ukhala ngani. Uyazi-ke mbukelo wahlelo silungisa umjolo ukuthi-ke likhona ithimba elisebenzisana nalo lizohamba njengamanje liyomlanda umama limbeke la then uma sesihleli sisonke sobe sesiyakwazi ukuthi sikhulume naye umama emva kokukhuluma nayo so sithole isixazululo siphinde futhi-ke uyangazi ngomatifana kayi-1 kayi-2 uzongithola ku-ID angiwufaki usawoti ngithi woza mhlolo kodwa nakhona ngivele ngiwufake nje ngiya-check-a nje ukuthi la aha hamba-ke ithimba lethu njengamanje liyosilandela umama limbeke la sikhulume naye. Dadewethu njani? Hayi no, nami ngiyaphila ngiyajabula nje ukuthi ube nesibindi sokuthi uzokhuluma nomuntu wakho ungagcini ngokubhala kuphela. Sengikhulumile-ke nobafo and ngithe mengikhuluma naye ubafo ukhombisa ukuba happy ukhombisa ukujabula ukuthi yonke into ihamba kahle so bafo before nje mfethu ukhulume nomuntu wakho ngizothi ukukhuluma naye ngimbuze imibuzo embalwa le nawe ngeke ngakubuza yona right? Okay. Mama wena obhalele le ekhaya okusho ukuthi khona inkinga kade uyibona kwi-relationship. Ubafo ubona yonke into ihamba kahle ukuphethe kahle zonke izinto zihamba kahle wena nje ngendlela oyibuka ngayo i-relationship uyibona ihamba kanjani? Into engiyenza from the first place ngizengabhalela la ngoba ubhuti akasenzi kahle. Akusahambi nje kahle akasangithandi njengasekuqaleni akasenaso isikhathi sami kuningi nje sinazo iy'nkinga akayondli ingane kuningi bhuti wami. Uma uthi akasazenzi izinto njengasekuqaleni shuthi khona isikhathi la wenza khona izinto ngendlela but njengamanje useshintshile and ukushintsha kwakhe akusa-affect wena kuphela kepha seku-affecta wena nengane ngoba ekugcineni akasayondla ingane manje. Mhlawumpe mengabe ukhuluma naye izizathu zokungayondli ingane ukathini? Hhayi akanginikezi izathu ngoba uyangiziba akayibambi ngisho iy'ngcingo zami that's why ngize ngeza la ngisho khona engizokwazi ukuthi nami ngibone inqubekela phambili ukuthi ithini into ngoba hhayi. So kusho ukuthi njengoba nihlanganiswa yimina namhlanje niba ndawonye sekunesikhathi nagcina ukuba ndawonye ngoba bese kuwumuntu okuzibayo. Yebo bhuti wami. Mfowethu Nangu mama mfethu uyakhuluma kodwa-ke angifuni mina mfethu kube ngazuthi ngikhuluma iy'ndaba zenu ngangingekho nishelana kodwa sengikhona manje mase kumele nilungise izinto. Mama nangu uSibongiseni ngakhuluma naye. Qonda uthini muthi Sibongiseni yonke izinto zihamba kahle phakathi kwami nawe?
ngoba phela uyazi ukuthi Mina ayikho ngibona into kuhamba ehamba kahle kahle mina phansi ikuphi yini nokubona ehamba ubona kahle wagcina ngihambe nini kahle. ukhuluma nami wagcina nini ukhuluma nami uyi-check-a yona ingane Ngiyayi-check ingane. Njenganini? Manje pho mana awusho kahle kahle. Wena sikhona isidingo sokuthi wena mangabe ubona ukuthi mhlawumbe khona ongakuboni kahle ungilandele amakhamera uzongifaka la. angithi wena ukwazi ngisho uku-answer iy'ngcingo zami Angi-answer iy'ngcingo ngizoza zakho kuwena kuphi la? kanjani Manje ngoba phela mangisebenza, ayikho mana into mangisebenza esihlanganisa kufanele ngenze mina njani? nawe. Awunginikezi isikhathi awusanginikezi Ngenze njani isikhathi mangabe ngisuke ubusenza ngisebenza? nje before usebenza buhlukephi manje usuthi Yabona nje u-upgrade-ile kahle yini kahle umehluko ngoba lento phela iyafana ekhulumayo lento nje kahle ungichithela isikhathi. Ngiyeka zonke Ngikuchithela ngiyeka zonke isikhathi. izinto engizenzayo uzongibizela into ongibizela yona. Yini le ongibizela yona le? ngifuna umhlaba wonke obone ukuthi uyintsha awukwazi ukondla ingane yakho kodwa uyaqoqa uyaphuma yonke into uyabukwa le mnyango wena kumnandi uyabukwa Manje inje mina. uyabukisa ingane yakho yona iyazi ukuthi izalwa nini Lalela Udesiya awuzongibiza uyazi manje ukuthi phela. vele uyintsha Awuzongibiza uyisilima nje manje. futhi nje Ayona uyintsha ungazongibiza vele manje. ngiyakubisa uzenze njani yini ozoyenza yini ozoyenza ayikho into Ungangibizi ayikho into ozoyenza Lalela la wena. Wena ingane ngiyayonja wena ingane. Yabona ingane ngiyayonja. Wonke ingane zabanye abantu Wonke ingane zabanye abantu. Yiphi ingane intombazane yakwazi engiyonjayo? ukuthi uyifakele iy'mali ingisele ama-screenshots mina ngithi nje bengicela ungangikhulela ekhanda mina. Yabo mina phela lalela. Mina phela imali ngizoyifaka manginayo. Mangenayo imali imali amnani. wena every Yabo weekend uyatholakala uthatha umqondo ongekho lana ufuna uzotshela ingane lana ukuthi mina ingane angiyondli mangabe ekhula la. Yabona nje umqondo ozangayo uyayondla mina ingane yami. musa ungitshela indaba esikhathini wena ayikho nje musa nje ungitshela kabi uyayondla yini Wena ungazongitshela ingane ngiyayondla mina. njenganini uyazi ukuthi igqoka useziba emaphepha Ngiyazi ingane siqokusa izibani. Yabona ingane ngiyayondla mina. Hayi mina ingane ngiyayondla ingane. Islim wena. imini isilima la Uzolandela amakhamera la. kingakho nayo Wena ungazongitshela. Wena ungazongitshela wena. Ungazongitshela wena. Ungazongitshela wena. Ungazongitshela wena. Ingane mina ngiyayondla mina. Ungazongitshela. uyibukanise nabantu lento yenzayo oyiboni hayi kahle lokho Mina ingane ngiyayondla mina. Wena isifebe. Futhi wena uyazi ukuthi uthenga amawayini. Futhi wena uthenga amawayini wena. ngithenga amawayini ngondla ngayo ingane bese ngitshela yona yiphi imantshela amasitho afaka kanye onyakeni xa ungangibhedela Dawo i-rent dance wena sifebe wena. Ungazongitshela. Dawo i-rent dance wena. Dawo i-rent dance wena. Bamba kabi into le kubambayo. musa ungitshela kabi Ngijwayela kabi wena. awuhlala phansi Ngicela uhlale phansi. hawu Ngicela uhlale phansi. Awuna ngijwayela Yo, wena. bafethu. Hawu. Naze nangitraumatize abafethu. Hawu. Mfethu. Sifebe lesi sizothi angiyondla ingane. Mina ngiyondla ingane mina. ubhizi Shuthi wena, shuthi wena. Thatha imali shuthi uhambe. Ngisho imali saphuthi ukuthi umuntu onengane akasenayo impela nje ubuhamba utshala ukuthi Awunijakiwe wena. unevelu yini wena utshala kanti keve Wena wena vele ngani vele ngiyekiswa yizona lezo zinto lezo. Ebeza kakhulu. Asisekho nazo ngijwayela wena. Hawu. Ngangijwayela lo bafu. Mina ingane ngiyayondla njalo ingane. Yabona lo uthatha imali hambe ukuphuza amawayini. Yabo. mina nginey'mali zami ngiyazi uzenzela izinto ingane yakho Ngithathe apha imali. Yipho ufuna imali kimi mangabe unemali zakho. ingane yami nawe Yipho ufuna imali. Ufuna imali kimi mawunenge imali zakho. Yini manje? hayi kumele yondliwe mina Okay, kuphela okay. Bafethu ngiyacela. Lo uyangidakela. Hawu. Wena utakiwe wena. Dakela amawayini lawa aphuzayo. Awutakiwe wena. Utakiwe wena. wena ongiboni nje ngiqaza le fethu awubazi abantu samele ufundise abantu Ngizofundisa abantu kanjani? Ngizofundisa yini abantu? ngilethela ngifuna abantu babona ama-true colours lana sifebe obhizi usisendele iy'mali funa sibone ukuthi unjani awuyondli ingane kodwa yazi ukuthi Okay, okay. Sendilwe kakhulu bafethu and the time inili wakuphuma amabhomu. Ngezwe ngapha ubafo khona amabhomu awakhiphayo nawe ngapha dadewethu ukhipha amanye amabhomu. Mekuthi ngiwabambile because nami phela manje kuningi kakhulu osekuphumile. Kodwa ngizwele ukuthi ubafo ufakele izingane ezinye izintombi izimali. Kodwa manje akasafocus ngapha ngasenganeni yakhe. Awunandaba ke nalokho zawufuna imali yakhe. Ufuna nje ukuthi ondle umntwana kuphela. Yini le mhlawumbe khona izinto ezibonile ezikhombisa ukuthi ubafo ufake imali kwamanye amantombazane? ngoba yabo meyifakile intombazane yangisendela ama-screenshots intombazane inenamba yami ukuthi kanjani kodwa yangisendela ngihamba ngemuva yasho ukuthi manje usisenda imali engame ukuthi bahambile bobabili baye endaweni izongitshengisa hlezi nje ngi-update ukuthi manje senza ukuthi mina isilima la kahle kahle lo unayo imali kodwa udla ney'febe yona nto ayaziyo leyo wena utakiwe wena. phose Wena utakiwe wena. Wona wena amawayini akho akusanganisa ikhanda wena ngiyakubona. Angikhulume nawe ezindoda mfethu man to man.
imali unayo awuyondla ingane yakho kunaloko uyifakela amantombazane bafo ngilinde bafo ngilinde mfethu enye imali ufakela intombazane angani kusho njalo awugcini lapho kuyimanje naba noThamara ngizule igama lakhe lingenile nalo na ungathi uyafaka mfethu kwenza wamfakela imali ngaba ngisho i-comment amfakela nje imali ethi yayipromote lento ayenza yamchaza akekho umuntu osangana njengalo uhlanganisa into engahlangana labo uhlanganisa impumalanga nentshonalanga into engahlangana uThamara nje uhlanganaphi nalokho kwaThamara nalokho akukhulumayo lo yabo lo kahle kahle akasho yena mangabe efuna ngondlela mfethu ukuthi cha mfethu ngifuna ukuthi ungondle okay hayi ukuthi mina angitshela ukuthi mina angiyondla ingane wena ugcine nini ukufaka imali yengane umama wengane yakho angikubuze kanjalo ugcine last week ugcine ngenyanga edlule yabona inyanga mfowethu iqala kulokhu ngiyifakile imali uthi yiphi-ke la afuna ngiyifaka phela mina ngisiyiphathisa motsephe mina anginayo imali yonke mina emhlabeni manje masuzongenza ngazi ukuthi manje i-proof yaloko yokuthi imali uyifakile singayithola singaba nayo cha mfethu yabona lona mfethu isitawu ahlali efoni yabona lo ifoni akahlali nayo imali bengimfakele eShoprite mina imali yabo wayikhipha eShoprite yayizwa loo nto leyo manje i-proof ngizoyiveza ngani ngoba isidwedwe esingenafoni ungazongitshela ungazongitshela mina ungawe mfethu ungawe mfethu uthando kunina nobabili lisasekhona yazi wena uthando phakathi kwenu nobabili mina ngisayifuni lento leyo wakwayitshela ukuthi awusayifoni noma iyaqala ukuthi ngisakufuni sengimuve on wena utaka kakhulu wena yes ushop wena utaka kakhulu wena utaka kakhulu indaba yakho ngisebenzi utaka kakhulu ungangazisi ingane lo ngala mbambele entshene engeke yabo wayona leyo mali othi angiyifaki ngiyayifaka ukuthi utaka kakhulu manje uyenza kanjani mawutawanga ngidangisa ngikhohle into khona usho njalo uthi ngidangisa ngikhohle hayi suka yakho uthi ngidangisa hayi bo kahle bona yabona impela isilingo lesi ngangenzani phela la ku Tata yakho wawenzani phumela nanengane wawenzani baba mina phuma indoda-ke kuwondla ingane-ke manje hayibo ngeke nje sihlale wena ukhathele nje mfethu wena kahle into ongibizele yona lana nje uzongisanganela uzongibonisa nabantu mina bafaya uyajabula abantu abazokubuka abantu wena ngisini mina bafaya understand uyezwa yonke lento eyenzeka la mhlawumbe awusamfuni wasanda uma usho awusamfuni wasanda right uyena but mfethu unengane naye at least awungabi nandaba naye naka phela ingane yakho be a responsible father yabo ukwazi mfethu ukuthi unakekele umntwana yazi mina ngixaka kanti yipi lento le esengizoyina yazi lo muntu lo oqala mfethu yabona mfethu mina ngazi ukuthi kwenzakalani ngayo yabo ngoba kwayona leyo ngane leyo mfethu ngiyibona ngamashansi angithi ayibona lento leyo manje mina kufanele ngibekezelele lento leyo ke ukuthi mina nayi ingane leyo ngiyibona ngamashansi engiyondlala ngiyayibona lento leyo so mengabe uthi uyibona ngamashansi bafo what do you mean uyibona nje ngiyibona makuthanda yena ngalesikhathi mina kuthanda mina ngasa akafuna ngithi uzobona kanjani ngane ungayondli ngisho ufikile uphathe ngisho usidi manje kumele ngihlezi khiphela ingane yami leyo nto ukuthi nje uzobwana nawe wena ngithi umuntu uphathe usidi ezubaba ijabule ukuthi nanku ubaba yini wena etshengisayo ukuthi ubaba enganini yami inetshengisayo hayi kukahle wena yabona nje wena uzongitshela nje umsangano uzongitshela umsangano yini etshengisayo ukuthi ubaba nakho angithi ukuthi ubaba uyafunda uyibona ufika nini ogcine nini kufika-ke okay imali angisendanga nje kade kuphela enyanga le ade iphela ekuqaleni utheni uthi uyifayile manje uqala inyanga manje iphela uzokhulumela umpetho ukhuluma into eyodwa esizoyizwa so angazi wayo lobu uphi inkinga zangu ngoba uyazazi awuyondla ingane phela mina into engiyisela ukuthi silungise lo daba uthi ayondla ingane finish awufune totolozi lakhe manje awufune ithando lakhe manje mfethu usihlame nje nje ngisazodala uhlama mina nohlama okusala wakufaka amathambo eswini ohlama lo mshoyo wakufaka ipipi wena ngiyangitshwayela futhi wena ngitshwayela wena ngitshwayela ngiyayisola ke ngisho sekulethe ondla ingane wena ngitshwayela kabi ngitshwayela amasimba wena
Wondla ingane. Yes. Wondla ingane. Mina ngifuna usenzani nje? Buke nje. Wena njani mawunjena wena? Wena nje unehips eshaqala nje. Wena ungazimjwayela wena. Hayi bo. Asiselanga ukuzobhifana lana, yabo? Phela uzohlala umuntu Uyamjwayela wena. Sizobe sinyeselana umoya umama ngumama Mfethu yazi, siyaphisa. mina mfethu ingane ngiyayondla mfethu. Ukuthi leyo mfethu angazi noma ufuna ngondlela. Mina ngabe uyasho uma kubonga ukuthi mhlawumbe ufuna ukuthi ngondle wena mina yabo. Uyazi ukuthi umfazi wenziwa Ungafada ngani? nje mubuka. Uyazi angani? Mfethu ngamonja ngadela lena ineliseki lento mfethu yabo. Lena mfethu ngisho akazi ngisho ngenzani wena mfethu yabo. Angazi ukuthi yini ongayenzela lo muntu lo mfethu yabo. Yini-ke eyifuke etshengisayo ukuthi nje wena akawo khona empilweni yami. Yini nje mhlawumbe uma ungahamba ngithi lokhu ngangikuthenge lo wena. Yini? Ingane bafo, ngishiya nengane. Lo ngayondli. Eish. Zoba proud ukuthi nengane ongayondli. Ekahle bo wena. Kahle nje. Wena ungijwayela kabi wena. Yazi lo ngijwayela kabi baba. Wena phezulu kwento engaka mina engidlula kizo. Ngisaparishela wena. Ngisaparishela nengane. Angicengile. Ngangikucelile. Ususho kanje namhlanje. Ngangikucelile yini? Lengane ngizoyishaya. Bafo. Wena ngizokushaya wena. Usulobu uyihlanyisa. Yazi ngizokushaya wena. Sikubonisa nabantu nje. Yazi ngizokushaya wena. Ubonisa nabantu manje lobu uyihlanyisa. Yazi ngizokushaya wena. Story hayi kahle baba. Okay, Asanda. Ungibizele zona-ke ikora lezi, ungibizele zona ikora lezi. Moya phansi. Wena siyaphuma. Uzongitholani? Siyaphuma. Kazi ngasaba. Uzongithola. Kazi ngasaba. Bafo ngeke umthole sisala. Boka angikusabisi nje yami, ngeke umenze lutho. Lengane Mhlawumbe uzombona Yeah, after zonke ke izinto engizenzayo zongisanganela nje. Zongibonisa Yini nabantu. oyenzayo etshengisayo? Baba, Yini? Mina-ke okay, Ekahle. asimshiye Asanda. Asimshiye sikhulume sobabili, man to man. Mfethu, awusamfuni u-Asanda, vele naye akasakufuni. Into akubhalele yona la ukuthi ufuna ube a responsible father to ingane yakho. Nakekela umntwana wakho, umondle, umthengele iy'ngubo. Uya-approaching ubusika njengamanje. Ingane yakho inazo iy'ngubo zokugqoka. Ingane yakho idla, uyazi ukuthi kumele uyithengele kanjani ngenyanga. Uyazi Yabo? ukuthi nangani So mfethu wena focusa kuloko. Ngizwile mfethu uthe sonentombi and Bawuthuli. Akushiyela zona-ke izinto lezi. Nomlomo manzi too much. Yakhuluma. Siyafana nje. akuwona kuphela umlomo Uwesile manje baba. wena. Mhlawumbe. Kodwa asikho-ke Yabona lapho. mfowethu mina Eh, ikahle manje mfowethu nawe yabona nje mfowethu lento ushuthi phela kahle kahle ususayida nanawe. Yabona kahle kahle. Mfethu ungathi ngikhuluma nawe wena ufaka umuntu manje. Cha ukuthi mfethu uyabona mfethu nawe lento oyikhulumayo mfethu awazi mfethu yabo. Lo muntu lona mfethu ngidlule into eziningi kabi. Yabona nje lento angilandele yona la ayikho mfethu. Iningane engiyayondla mina. Mina bafo kulungile, ngihlulekile, hayi ukuthi ngihlulekile, umjolo wena awulungi ngangani. Futhi ngeke usalunga because anisafunani. I cannot fix into uthando solungekho yabo. Manje sengithi okay fine, ngoba uthanda lokho phakathi kwenu. Kulungile ngiyakuzwa lokho. Kodwa phela ke ngiyanicela ke. Iba nabazali abaqotho. Nenze lento ekuthiwa i-co-parenting. Niyayazi leyo nto kona? Co-parenting. Njengoba Baba. ugcina creating esikoleni siyayazi nje lokho nje. Bese ngeke isidingo sokuthi uyiveze leyo Lobe nto mama. ngichaze ngesizulu kodwa bhuti nami ngenzela ukuthi sisheshe sikho. Uyabona angazi mina ngizoyithini lengane le bafethu. Ngoba manje umkhulumela isigisi uzothi wabhuti wathi kade enga-understand. Ingcono nje umchazela ngesizulu ulimi lakubo. Yabona wena ngane wena. Mfethu. Nangane ungazokusanganela wena yazi. Angenzani na vele la kahle kahle. Yini nje Hayi awukwazi ukubuza lo mbuzo bafo. Cha ngempela yini engithi ngayenza ngempela kulo muntu. Hayi Onje umuntu onje. bafo awukwazi nje. mfethu. Kuyona yonke imibuzo ongayibuza bafo awukwazi ukubuza because akulona iphutha kuneshow. Awumhlabanga kanye wami angani. So musa ukuthi wawenzani. Yabona nje mfowethu kahle kahle mina yabona angazi nalengane ngibizeleni la ngoba mina mfowethu Okay. ingane mina ngiyayondla. Okay. Ingane mfethu ngiyayondla. Sure. Mina mfethu ngithi ingane mfethu ngilethe umuntu la emhlabeni kugcineni mfethu angisazi. Okay mfethu. Musuthi umuntu wenza ngathi uyedwa. Ngoba lezi ezinye uyazondla eyami. Hlangane yapho nalezo. Hayibo ngifuna Ungena- ngifuna kube ungena fair. yaphi? Ngifuna kube fair ngithi yami ingane engojini. Wena ungena yaphi Why lezi? yami ingane ungayondli? Okay kahle Why kahle yami ingane ungayondli abanye abantu uyakwazi izondle zabo. kahle bafo wamba uchelele unazo ziningi. Amese uzongitshela Okay, ngeveli engena value yena nje umbuka nje.
uhlala yazi nje le ngane leyo yona ngane zokushaya. Asanda ngicela wehlise umoya manje. Sizama ukuyilungisa lento yabo. Mfowethu siyakhuluma la kahle. Asanda awuthulile manje. Imina nawe bafo ngicela sikhulume. Mfethu njoba ngisho ukuthi nakekela ingane yakho wena wenze isiqiniseko sokuthi izinto uzenza kahle. And thina as a show sicela ukungenelela ke manje ukukondliseni ingane yakho nokucheck ukuthi ingane niyondla kahle. Yes sasingekho nisho mihada yabo sasingekho but sesikhona manje base kunomphefumulo enulethile la and manje uyanihlula because awondli usisi uyakhala manje yabo kodwa kade umphendula umbhekisa le komsakhumbula ukuthi wami ithi angasiphi isitayela yazi mfethu okunye nje mfethu okubuye kungicasule ngalomuntu mfethu lo muntu kuyahamba shiya ingane yabo mfethu yabo ngeke uzungitshele ngalomuntu lo mfethu bese ezozenza ngcono phambi kwamakhamera la mfethu etheni uresponsible enganeni basho kwacima kanjani sebenzisa imali zakhe basho kwacima kanjani ungabhalansisa kanjani entweni enjalo mfethu ungayibhalansisa ukuthini enjalo sengishiya nobani ngane sengishiya nobani anto okhokhelwa ubani uyazi-ke nokuthi ingane yakho inoneni ukwazi lokho kanti yona asanda uphuza kakhulu ni mama angiphuzi uyakusukela uyangisukela phela manje useyayivika usedinga ikhawu lokuvika yabo asenayo indlela akasazi zicashaphi wasevele obani mina mfethu kodwa ingane izifebe zakhe zizombona lokho nje ngikwazi ingane ngiyayondla mina mfethu yezo ingane mina mfethu kodwa engifuna sambe nalo la ukuthi ngivumele mfethu ngingenelele ngibone ukondliwa kwengane ukuthi kondliwa kanjani ukuthi ngingena kanjani sokukhuluma mina nawe noma wengane lokho sobathatha kodwa ngivumele ngibe ingxenye yale mese futhi angikwazi ukubiza ingane ndemese yalento eseniyenzile ngivumele mfethu ngibe ubaba ngibe stepfather ngingene ngivumele khona mfethu ingane ayinacala yabo isikhona manje ingane ngiyakucela mfethu because manje ngeke niloke nikwebhana kanje wamkwepha umama mfethu wamkwepha wa right wanele manje ukukwepha yena focus enganeni manje mina ingane futhi ngiyayondla yabo futhi lokho kushoyo futhi mina kukho kungisinda futhi sekundleni ingane yabo yeah naye mawukuthi kanjani futhi kwayona leyo ngane leyo futhi angayiletha nginika umama mina mfethu yabo kube ukuthi mhlawumbe ihlala kumama ngiyonke kahle ihlala kumama ngoba manje kusho ukuthi mina yonke imizamo engiyenzayo kodwa bafuthi thina samazulu angithi uyazi so mhlambe angimdefend ngenzeka mhlambe ukuthi bona bazofuna ukuthi uyikhokhele ingane eqala before uyithathe abanye abazali bafuna ukuthi ingane ivele zihambe nje zingakhokheliwe noma wena uthi hayi ufuseke ingane yami ngizoyikhokhela ngiyithathe yohlala noma singakuhlela senze isimo sikanje mfethu yabo mina ngilwa nokuthi lo muntu lo okhulayo mfethu yabo akhule sesimene esiright yabo lokho besingakuhlela ekhambeni kwesikhathi yabo lokho besingakuhlela ekhambeni kwesikhathi yabo into yanini leyo into yanini angizombuza phela wenza into yanini amandla azoyifikela mase eyifikela amandla ukuthini mhlawule awukaze wena uhlezi balisa uyaxoxa unawo ubalisa njalo yini awusho sisi awukazi wenza into yenzeke man ufuna ukondliwa yimina wena ungondla ngondlani wena ufuna ukondliwa yimina wena ngiyakubona amaplans akho ukuthi ngondle ngiyafuna amasenta akho mina ngifuna ukudla ingane yakho kuphela mina ingane yami angiyondli okay bafethu uyabo lento yeni yokuthi kade nagcina ukunikana nithathandana izokwenza ukuthi vele lento ingaphethi kahle ngicela ukunibamba kanje kodwa ngiyacela mfethu ngivumele ukuthi ngingenelele phakathi kwenu nobabili nginilekelele ukuthi ingane yondleke ingane ngenyanga njalo lokhu ithola izinto zayo ngiyakucela mfethu hayi mina bafo kahle futhi vele bekuvele ngingangishuli lokho mfethu yabona ukuthi mina ngiyondla lungile mfethu ngiyakuzwa lokho bekwenzeka kodwa kube khona ukuxabana ingakho sengifuna ukungenelela kodwa ngikwazi ukuvele ngiyifake nje njengoba nawe awuvela ulifake sengifuna ukuthi manje mfethu ngivunyelwe wena ukuthi mfethu ngangenelela usize cause uma wengane yami unje nami nje khona sizokwazi ukuthi ingane ikhule kahle iloko engikufuna from you my guy hayi mfethu uyabona nje for ingane mfethu mina lokho hayi anginankinga nokuthi mfethu ungangenelela mfethu nawo ulibone leqiniso engilishoyo mfethu kodwa yabo lo wena yabo wena ngisazodila ngawe so ujwayela kabi azingasahaba so nawe mama unankinga singenelele sikwazi ukuthi sibone indlela ondla ngayo mfowethu hayi kiki iyona rado uyifuna phela leyo khona izobona ubunjalo bakhe lo mhlawumbe sizangcono ngoba phela siyazi isikhala abantu abangadile azawazi nje hayi alikho ithemba
yabona impela umuntu uhambe ethatha nje thatha yonke into le awena ungijwayela kabi wena kodwa-ke mfowami mina lokho kushoyo futhi ngiyakuzwa yabo mfethu anginankinga nakho mina yabo as long nje mfethu ungezi kubonakala sengathi ngondlalo ngoba lo ngiyambona ukhuliswa indlela mfethu manje ngiphumile kusisi ngaphuma kuwena mina ngifocuse enganeni manje umphefumulo omncane ngifocuse enganeni manje nina nobabili nibadala nje uyibona nini ingane lencane manje sifocuse kuyona dadewethu ngibonga isikhathi sakho ukuthi ufike la kwishow ngiyabonga kakhulu mfowethu vele seniyogcina ngokuhlanganiswa yimini ngeke niphinde ningaxhawulana kodwa ngixhawulile xhawula ngami ngiqhawule nami ihadi ngami ngixhawule nje izindlameni ibe right ihadi later yilo yamjwayela lo mfethu ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho Sisobona ngawe usefamous. ayi ngicela umkhiphe mtho ngicela umkhiphe ayi episode yanamhlanje ngithole iy'nhlamba engingakaze ngazizwa uNkulunkulu wami shembe hayibo bafethu niyikhipha kanjani iy'nhlamba ngomlomo yenu kodwa kubalulekile ukuthi ingane izokwazi ukuthi inakekelwe ileyo nto vele kade ibalulekile siyababona laba abadala abahluleka ukuthi babe responsible but okubalulekile ingane ayinakekelwe ingane ayondliwe izinto zengane mazenziwe kahle yonke into ihambe kahle otherwise uma ukuthi uney'nkinga ezithinta umjolo imela njengamanje umjoloshwe@gmail.com that is umjoloshwe@gmail.com sengivala angazi noma ngiphuze la ngoba ntambama nginomdlalo kodwa nami ukuthi uyayifoni yabantu besilisa 083 335 7969 083 335 7969 khumbula ukuthi abekhona ama-details ade siwabhalile noma siqale sakukhuluma before siqala ishow ukuthi le mbiza lezi uzithola kanjani nanama-instructions ukuthi uzisebenzisa kanjani ngizokuvezela nje okugcina uqinsi imbiza yabantu besilisa uqinsi imbiza yabantu besifazane azihambi-ke zodwa njengoba kade ngichazelile ekuqaleni bakhona nabo-powder bakhona kanti-ke la ziphelele kenze njani manje abantu besifazane nangu upowder wakhona buyele ekuqaleni kwe-episode ayithi uyakhumbula ngikuchazela ukuthi uyenza kanjani kanjalo neyabantu besilisa futhi ihamba nopowder wakhona siyabonga kakhulu ukubukela kwakho ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi-ke ushare i-channel yakho umjolo show igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN othi ngithi Motothola abasaboni vele abantu manje angani akumele phela akumele phela abantu babone ukuthi nginomdlalo phela mfethu uphuza ikota eyi angazi-ke mengishwebile bafethu eyi ngithi ngiyahlohla mina bafethu angifuni nithi uMatifana wenza izinto usivezela izinto la akayisebenzi futhi incane leya nto kuthiwa aphuza ikota ngiphuza ithamba kuthiwa aphuza ikota mina ngiphuza ithamba angifuni lani lokho nithi uMatifana usivezela izinto yena angazisebenzisi wozani la come la mengishwebile nje shuthi impela hayi angazi impela eyi iyababa yona kodwa-ke mina ngifuni nje kulokhu ekuthiwa uMatifana zonke lezi zinto azisebenzi ntontoni kwashakacima come la ngiyahlohla manje ukuthi siyodubulaphi sizozitholela sona ya nibonile nenze into e-right 083 335 7969 083 335 7969 so ibhala inamba nala ngezasi ngikwazi ukuyitholela uqinise siyabonga kakhulu ukubukela kwakho